Hey mfethu ufumsta mfethu eyamjito right mfethu hey yazi mfethu umungena mfethu uthi usesemnyama uthi mfethu usanoka nje mfethu yaphuma mfethu ekusalute mfethu engenisa uhlale phansi mfethu uthi usahleli mfethu usayihlalele mfethu awukakomi nakhona vele eqhamuka mfethu eginqela ujuice ekulethe ujuice cabanga mfethu uthi usachilile kanjalo usaphuza ujuice usehlisa usekunika remote cabanga mfethu sayishintshela soyibuka eTV hayi ufumsta mfethu wathi nje thola intombi washintsha waba umuntu ufomsta mfethu uthi manje bese nentombi uthi mawuthi usuyafela lapha kuyi uthi mfethu intombi yami ikhona endlini manje akwazi ukungena ufomsta wenze njani uthi mfethu okay sharp uhlapa lelo suku ukusuhleli endlini uthi uhleli lapho awusathola nejuice umnika ama-sign ufomsta umnika ama-sign lo uthi ufomsta usheza intombi yakhe ufomsta mfethu okay sharp okay awutholanga nto uphuza senibuka iTV ufomsta ugwedle remote ehleli buku TLC buku 90 days to wedding lana ufomsta mfethu yazi into manje intombi siyamosha ungalutho yazi mfethu sasizwa yini la mfethu sasizwa la app la iBOFB bring our friend back yazi yenzani fonela ufomsta faka i-app shintsha voice ngathi wena ufomsta ufunani unganasekhaya ngamuze ngitatazela phefumula kanzima asibale nganasekhaya ngenkabi mina ngizokubulala ngamuze hayi ngizohlukana ngini ngizohlukana naye mfethu yabanje ngamandani ubuyele umngane wethu buka la except Fomsta jo awuzela kancane Ora majita fuda ijuice zele awozo ubana tege bring our friend back